Umlolozelo wezinyoni kunani lamagquma namathafa, amawa nezintaba zivumelana ngazwilinye kuyisingazo. Ngokusweza kumadamu namaqaphuzo osizi ngathi wabhala umlando omuhle ongacishi. Ubumtoti bemithunzi yakho kude buduze nalamacibi. Wasabela oduka athole nodida ngendlala bamasini wathi asingalambi asilime. Mpholisi welanga buqamamana kulamadamu okuthi uma ngiwacabanga kuthi damu bese ngikhohlwa namadamu. Sithanko samasoka namaqhikiza afuna ukudlisela izimbangi zawo ngageni. Omkhulu babezicaka ngawe ukuze bathandwe izinduna ematohweni. Simpensa ngawe emazweni sidvika ubalele imbewu egcekeni. Sibonga ukuthi wakhanyisela thina sikwantuthu, sikude namathuba wasinika ithuba lokuthi asifunde. Phansi komthunzi wakho saphenduka esihamba phambili isifunda kwezinye ifunda kwaZulu. Yingakho ngibonga ngingcongcoza ngikwetusa uma ngicabanga ukuthi angigile, ngiqoshe ngiqoloshe ngibonga ubuhle bakho. Ungumhlosinga woqobo mkhanya kude. Sezilahlwe zonke olwandle sakho nesamantungu esasala. Ngakho ngiyosebenzisa wena ukuvikela isemfundo isikhathi. Qhubeka ukhanye njalo.